zimeya zethu eyikhona ngibonela umeya wasondini nomeya wasebhikfela osomlomo abakhona wehlalo nonobhala abasuka emazikweni abantwana basedlunkulu eNtemben umkalo khona phakathi kwethu Mrs Isaac amalunga aqhamukazo zonke iyingi baningi sebesijoyinile ikakhulukazi kakhulu kuzoba ihlalo bonke bamaziko abakhona la okwamfishaneke kodwa ngizodlulisa nje amazwi okusebenza kwethu la mongameli Bulawayo ukuthi lokhu kusukele nje kuthiwa ukhansela uyibeka phansi intambo sasuka sahlala amaqoza sowubikela induna zonke ezo8 amavidiyo 8 zala eNtemben ubhei wama by election Bulawayo nginethulela ubhei wenketha akayiwini inkothi kuyobe isimanga makuphakalwini ngalolu Bulawayo Viva Shenge Viva! Viva Shenge Viva! Long live Shenge, long live! Long live Shenge, long live! Tata masuku kwa what 6? Tata! Tata masuku kwa what 6? Tata! Abaphathi bohlelo umfowethu uMahlobo obuya bewusekela meya wethu eMkhandlwini waseMthonjaneni umfowethu uBhungane obuya bewusihlalo wesiyingi eMkhandlwini wethu uMthonjaneni angibingelele umhlonishwa umenziwa umeya wethu eMkhandlwini waseMthonjaneni menziwa mntanenkosi bingelele kumfowethu uThabizolo ilunga lesigungu esikhulu seqembu lenkatha inkululeko nelunga lesishamthetho kwaZulu Natali nophinde futhi abe usihlalo wekhokasi kwaZulu Natali bingelele kumfowethu uphakathwayo owunobhala waseKingcetshwayo aphinde futhi abe usomlomo waseMkhandlwini uMhlathuze bingelele kubo bonke abaholi besifunda iKingcetshwayo abakhona phakathi kwethu bonke abaholi besiyingi uMthonjaneni abakhona phakathi kwethu bingelela abahlonishwa omeya abakhona phakathi kwethu abaqulusi utade wethu usekela meya waseMkhandlwini wasondini uMrs Madela bingelele ngokukhethekileyo kusomlomo wala ekhaya induna yamakhansela ethu okuyiyona isethulele isimo nombiko ngokusetshenzwa kwaleli wadi ngokwamavolontiya isikhungo nesikhungo bingelele kuba bonke abaholi bethu uyena uzoba isithunywa salomphakathi wakwa Ward 6 angibingelele kinina nonke bokuMthonjaneni ngokwethemba iqembu lenkatha inkululeko ngiyakhumbula ukuthi mina uqobo nomntwana wakwaPhindangene safika kini
bantu baseMthonjaneni ukuzona inxenxa ukuthi uma sekuvotwa nivotela inkatha. Ngabe ke ngenza iphutha menziwa baphathi bohlelo uma ngingaqali ngokunibonga nonke baholi baseMthonjaneni nabo bonke okungenzeka ukuthi bavela kwamanye amawadi abazofaka ihlombe la kwa Ward 6 ukuthi enasenzela khona ngo2021 enakwenzela umntwana okaphinda ngene ngo2021 uma sesingena endaweni yaseMthonjaneni sihambele phezulu noma sihleli ezimotini kodwa siyesizizwe sibakhulu ukuthi sangena endaweni ephethwe iqembu lenkatha inkululeko okuMthonjaneni. Abantu baseMthonjaneni abagcinanga ngo2021 ukwethembeka eqenjini lenkatha inkululeko. Lena i-by-election yesithathu enyangeni ezingamashumi kusukela kuNovember ngo2021 kuza namhlanje. I-by-election yokuqala okwesula kuyo ikhansela lika ANC. Abantu baseMthonjaneni balilungisa iphutha elenzeka ngo2021 bavotela ikhansela leIfp. I-by-election futhi esibili eyabakhona la eMthonjaneni. Abantu baseMthonjaneni balilungisa iphutha elenzeka ngo2021 bavotela ikhansela namhlanje libaphethe okuyikhansela leIfp. Nani ke bantu balana eNtemben iphutha elenzeka ngo2021 leli vote leli ward laphunyuka ezandleni zeIfp eyayiliphethe siyokhethweni ngo2021 lawela ezandleni zamasela. Namhlanje ke ninikezwe ithuba ukuba iphutha lenzeka nilungise ngolwesibili bese niliphelelisa ukulungisa ngolwesithathu ngokuba bonke abantu balezi ikhungo ezisishiyagalombili ngosuku lwangolwesibili kuma special votes njengoba isilandisilo somlomo ukuthi abaholi beIfp abanakekelayo nabagqugquzele ama special votes abalwa ngaphezu kwamakhulu amathathu bonke laba bantu abangamakhulu amathathu sizoba nxenxa ukuthi ngolwesibili usuku lokulungisa iphutha elenzeka ngo2021 ngolwesibili usuku kuba bonke abazohanjelwa emakhaya noma ngabe kufika bani bethi thina sivotela ikhansela lenkatha uSwelihle Masuku wentuthuko uma nilinikeza uMasuku ngaphansi kweqembu lenkatha inkululeko. Abantu baseMthonjaneni bayazi ukuthi noma iluphi uhlobo lwentuthuko abangalukhomba baliphathe ngezandla noma ngabe ukhuluma ngogesi noma ngabe ukhuluma ngemigwaqo noma ngano ngabe ukhuluma ngayo kwenziwa inkatha ngaphansi komkhandlu waseMthonjaneni ukuhamba kwawo ngenxa ye load shedding
kungenxa yokwehluleka kaKhongolose ukusinikeza ugesi esingathembela kuwo ongesiki uqamcishi okhanya manje uhambe futhi khona manje. Ngakho ke ngoLwesithathu sizokuninxenxa ukuba ninxenxe wonke umuntu ongekho la ukuthi ngoLwesibili usuku lokuqala lokunqoba kweIFP la eNtemben kuma special votes ngoba igebengu ziyakuthanda ubumnyama. Lobu bumnyama okwenzeka mase kuhamba ugesi sibekwa kubo ngenxa kahulumeni wezehluleki. Intengo yeimpahla esitolo yenyuka usuku nosuku. Imali owakwazi ukubuya necrossa igcwele ocheckers uye ekhaya namhlanje ubuya uphethe ucheckers owodwa ngaphansi kwalo hulumeni oyisehluleki. Uyabona ke yini engadala ukuthi uvotele ikhansela elibhilonga kuhulumeni oyisehluleki ezingeni likazwelonke nasezingeni lesifundazwe? Yini engenziwa yilelo khansela uma ulivotela ezingeni likamasipala ophethwe yiIFP? Ngeke lize likwenzele lutho naso lesi skipha leso sigqokile. Ngakho ke nxenxani wonke umuntu noma ngwaliphi iqembu lezembusazwe ukuthi ngoLwesithathu usuku lwenkatha, ngoLwesithathu usuku lukaMasuku. Wonke umuntu ozobe engavotanga ngoLwesibili, ngoLwesithathu kumele avukele esikhungweni ekuseni uma kuvulwa ngo-8 athi ngiyovotela ikhansela elizoletha intuthuko okuMasuku ngaphansi kweqembu lenkatha inkululeko. Isikiphe siyelo uthatha ukudla bese usilahla ngendlela isikiphe siyelo. Basazokunihambela emakhaya bezokunika ingubo bethi benzela ubusika. Zithatheni izingubo, imali yenu leyo. Amasela kade lokhedla odwa uma isenika nani thathani noma yini abafika nayo. ngoLwesibili uma kuvulwa izikole ungqongqoshe lophethe umnyango kaKhokta uzobe lapha ngoLwesibili ehambela izikole ephethe amabhayisikili onikeza izingane amabhayisikili. Wathatheni amabhayisikili, imali yenu leyo. Kodwa mase nifike esikhungweni ngoLwesithathu nifike nithi zaka zaka eduze nendlovu. Lona umqiqo owaqala lapha eMthonjaneni kusukela ngo-2021. iIFP ilento engaphezulu ekhekheni uma kuza lokuba sithola ongqongqoshe kanye noNdunankulu walesi sifundazwe ukuze sibe negunya lokuba nabe emhlanganweni besizwe sikhuluma nabo idingo zethu. Leli gunya ke liqala namhlanje. Uma niphuma la siyanxenxa ukuba ibuyelane emakhaya, niye komakhelwane benu, niye ngisho nakulabo abagqoka izikiphe ezingafani nezenu, nizothi umyalezo owethulwe umengameli weIFP uthi ngoLwesithathu bonke abantu bakwa-Ward 6 bavotela inkatha. Ngakho ke wonke umuntu la eNtembeni ezikhungweni eziwu-8 umyalezo
uthi ngolwesithathu usuku lwenkatha, ngolwesithathu usuku lwentuthuko, ngolwesithathu usuku lukamasuku. Bo comrade eningama deployed leaders, kusasa ngomsombuluko, ngolwesibili nangolwesithathu, kusukela ekseni ngolwesithathu kuze kuyovalwa, niphuma niphambana nibalanda nibabeka esikhungweni asebevotini babuyisele emuva lize liyoshona ilanga kuze kuthiwa sekuyavalwa esikhungweni ukuze leli wadi libuyele kuthina. Ngiyabonga baphathi bohlelo. Kusale kuba nesibusiso sokuwina ukhetho, kusale kuba nesibusiso sokuthi ukhetho luhambe kahle lingabi nazi inqushu. Kusala kuba nesibusiso sokuthi abantu bayibone inkatha ibagamele kakhulu ngosuku lokhetho. Kuyasho ukuthi siholwa umholi othobekile nozethobile kubantu. Egameni lesizwe saseMthonjaneni ngifisa ukwedlulisela ku mongameli wethu eGuqa ukuthi ma esesekhaya bambonele izinto ukuthi ngethole nezinto. Siyazi ukuthi kube nathi namhlanje nje ekhaya kade wagcina kade usawusebenzela isizwe siyaphunga nomageba wehla namhlanje futhi ebhanoyini weza ngapha ukuzokhuluma nathi. Sithobe kakhulu Bulawayo eGuqa lizoya ngasekhaya, sithobe kakhulu. Ngifisa ukwedlulisa lokho phungane zabantu.